Siyabingelela abazalwane egameni kaJesu. You may be seated in the presence of the Lord. Ngiyabingelela ubaba. Amakhosi egameni likaJesu sathoba. Ogcobeni lami bambali. Ubaba uNgwane, baba uMkhonto, baba uShozi. Siyabingelela ezitulweni zikaNkulunkulu. Hallelujah. Belele indlovukazi omama bonke. Kakhulu ugogo webandla umama Kubani. Siyambonga uNkulunkulu ngawe uzoveza nje uNkulunkulu usukale emlazo dabula. Wase ngizocheck ukuthi lezi ingane isebambeleni into engibanikeze yona. Hallelujah. Yibe intombi insizwe Sunday school egameni kaJesu ngoba Mkhonto. Ngiyakholwa I'm nothing bazalana, I'm shaking, I'm sorry. Egameni likaJesu kodwa nje siyabonga ubukhona beni, so amazing to the Lord. What a meeting with the Lord. Hallelujah. Sizocela abazalwane ubaba uNgwane azosamukelela ibandla egameni likaJesu. Abantu bakaNkulunkulu sebekhona, abasezulwini sebekhona, i-meeting yasezulwini sikhona. Izulu livele lehla lazohlala nomhlasi, kanti umhlasi uyenyuka uyezulwini. Oh hallelujah. Asabheke emuva abazalwane, athohlabela siqonde ekhaya nithini. Athi masingathiyeki ngalutho. Athi nxa sikholwa la sombona le. Oh hallelujah. Sibheke ezulwini webazalwane. Sengazathi simkhonza sasile nasemakhanda. Sifuna lento kuthiwa yizulu likaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ube bengikwazi ukuhlabelela bengizothi uye manami. Uye manami. Uye manami. La se uye manami. Uye manami. Uye manami. Uye manami. Uye manami. Nasebunzini uJesu uye manami. Uye manami. Uye manami. Jesus, asiyeke siyekisa ukuthi ama-tunes awu-2 niwacula kanye kanye. Hallelujah. Jesus. Amen. Lo mphambi kwenu ubaba uNgwane, all the way from Umzumbe Portshepstone. Oh hallelujah. Thank you Jesus. Uzela ngokwamatoho. Hallelujah. Kanti uzothezela ngokwamatoho. uNkulunkulu avelathi ngizozibambela wena. Ayibahlangana nomayekisi. Hallelujah. Oh hallelujah. Jesus. My God. Hallelujah. Jesus. Ngiyabingelela ke bazalwane, ngibingelela ubaba uMbali. Bishop. Sithi to pastor, but you are making a mistake. Ngowe anointing yakhe, he's a bishop. Amen. There is a reason uNkulunkulu emjongise amanye ama stages. Hallelujah. Mhlambe bese ku late, we don't know. Hallelujah. Bingeleleke ubaba uMkhonto nomama uMkhonto. Sibingelela ama-elders, umama Kubane khona phakathi kwethu. Sibingelele Nkosi yami nomama Mngwane. Hallelujah. Sangangishaya ukuthi ngigcine ngawe. Thank you Jesus. Kulawe ngabingelelayo. Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Bingelela ubaba uShozi. Oh my God. Hallelujah. Amen. The young lion. uNkulunkulu ayivusile kulesi sikhathi. Thank you Jesus. Hallelujah. Naye uyibambele yena nje uNkulunkulu. Nkosi yami. Naye ngazi nje. Thank you Holy Spirit. Wambamba uNkulunkulu. uNkulunkulu uyayibambela nje. Ayikhethele nje. Oh hallelujah. Athi tom. Sibingelela Nkosi yami omama bonke. Hallelujah. Abantu abasha bonke egameni likaJesu. Amen.
Angani umambala ngibingelelile. Jesus. Kodwa umambala hata ngibingelela. Nkosi yami. Jesus. Amen. Umambala. Ngiyambingelela Nkosi yami ngokukhethekile igama likaJesu. Hallelujah, Jesus. Kuthiwa ke Nkosi yami ngizokubikela ini abazalwane. Cha abazalwane. Ninamkelekile. Ngokuhlukahlukana kwenu. Thank you. Nivele endaweni ezahlukene. Namkelekile. Nkosi yami. Ukuthi sizokhonza nani. Nokuqala ukufika ke ngiyamthanda lokuqala ukufika. Hallelujah. Njoba khona into ezokwenzeka kuyena namhlanje. Lokho engikushoyo ngine assurance. Oh hallelujah. Ngiyakhumbula last time. Sikade sila kwakhulunywa ngeassurance. Oh hallelujah. Ngine assurance. Thank you. Ukuthi khona into ezokwenzeka namhlanje. Mawuqala ukufika la azi ukuthi it is your day of the appointment with God. Yeah. Hallelujah. Uzohlangana noNkulunkulu namhlanje. Yeah. Thank you Jesus. Bekushare umncane. Hallelujah. Bekushare umncane. Amen. Uyeza ozofundiswa. Hallelujah. Sazoshuba. Nkosi yami. I'm just sharing this short. Oh hallelujah. Short nyana izwi. Amen. Igama lika Jesu. Amen. uNkulunkulu ke izolo ntamba manje uvele waletha nje lelizwe. I know ukuthi there is somebody or there is someone among us onalenkinga le. Hallelujah. Uyazazi mhlawumbe ngizobe ngingasekho la Jesus. kodwa ngicela ukuthi angalenzi iphutha lo muntu Yeah. engizokhuluma ngaye angasuki la. Hey Nkosi. Mase kubizwe altar call mhlawumbe ngizobe ngekho mina because ngisaye emsebenzini. Hallelujah. Angalenzi iphutha alidedele lelo thuba because usuku lwakhe namhlanje. Hallelujah. Mongcwele nje kwangikhomba lapha encwadini kaTimothy wesibili chapter 4 wase lapha yakuvese wathi nje ake ngibheke uverse 17. Amen. Nje ake ngibheke uverse 17. Kodwa inkosi yangimela. Inkosi yangimela. Ungaqhubeki. Inkosi khona efuna ukumela namhlanje. Yebo. Jesus. Umpostoli Paul ubhala lencwadi. Ubhalela uTimotheo. Yebo. Lithi Bible, oh my God. uTimotheo was the youngest leader. Elithi bandla lase-Efesu. uPaul ubhala lencwadi uboshiwe useRome. Hallelujah. Ubhalela uTimotheo. Mayiqala uyamyala. Yebo. Amyale ngakho konke. God. Athi lapha ngaphezulu. Kumavesa ngaphezulu. Oh hallelujah. Athi mina sengiyakhashelwa. Esami isikhathi sesiphelile Timotheo. Yebo. Athi hey Timotheo. Kodwa uyibambe le ndaba. Uqhubeka ushumayela ivangeli ngesibindi. Awu Nkosi yami. Athi we Timotheo. Ithi ngitshela indaba. Ebengihamba nabo. Bonke bangishila. Ebengihamba nabo. Yebo. Abangani. Ngishile. Kodwa ngikhathiwe. Ngikhuluma nomuntu oshiyiwe. Awu Nkosi yami. Ngikhuluma nomuntu oshiyiwe. Ngikhuluma nomuntu oshiyiwe namhlanje. Umuntu ushiwa ngenxa yokona kwakhe. Umuntu akananga lutho. Kodwa ushiyiwe. Kodwa ikhona indoda ekhuluma nomuntu. Ngiseshiyiwe. Hallelujah. Ubungayikhetha indoda ekuseni. Ubungayikhetha leyo ndoda ekuseni. Ezoma nawe noma sebekushiya. Hallelujah.
wema nami, wema nami, nami ngimbonile ema nami, nawangema nawe, nawangema nawe, ngimbonile. Haleluya. Ayifunda le ndaba. Inkosi yangimela. Inkosi yangimela. Elinye lesilungu lithi he stood with me. Jesus. Yeah. He stood with me. Awuyamelana. Yangipha amandla. Yebo. Namhlanje nginamandla okuma la ngikhulume ngale ndaba ngoba ngawaphiwa. Haleluya. Ngawaphiwa la mandla. Ngawaphiwa. Babumbali siwaphiwa la mandla. Singadlali ngawo bafowethu. Sawaphiwa la mandla. Babumkhonto sawaphiwa la mandla. Singadlali ngawo. Babushazi sawaphiwa la mandla. Singadlali ngawo. Oh Jesus. Hallelujah. Ukuba intshumayelo ipheleliswe ngawe. Ayo. Intshumayelo. Pheleliswe ngami. Hallelujah. Ukuba intshumayelo ipheleliswe ngoba bumbali. Ukuba intshumayelo ipheleliswe ngoba bushozi. Ukuba intshumayelo ipheleliswe ngoba bumkhonto. Hallelujah. Amen. Wema na. Nabezizwe bonke bezwe. Nabezizwe bonke bezwe. Ngase ngikhululwa emlonyeni wengonyama. My God, Jesu. How Jesu. How Jesu. Ukuba ngikhululwana. Emlonyeni wengonyama. Amile la namhlanje. Jesus Christ. I am a living testimony. A living testimony. Yebo Jesu. Yeah. Hallelujah. Oh my God. Thank you, Jesus. My Jesus. Uma wakhulula mina, angikhulule ngani wena? Oh. Uma wakhulula mina soni. Hey. Angikhulule ngani wena? Ngoba yini? Hallelujah. Wena ufuna ukukhuleka. Hey. Namhlanje. My God. Zithathele. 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 Athi umhlabeleli yiwo lamandla yiwo lawa. Zithathele amandla kaJehova. Zithathele. Haleluya. uPaul uyashushisa abekho laba. Uzasho athi Demas ungishiyile ngenxa yokuthanda leli lizwe. Hallelujah. Ngenxa yokuthanda leli. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Khuluma nomuntu oshiyiwe. Khuluma nomuntu oshiyiwe. Khona indoda engashiyani. Yes. Khona indoda engashiyani. My God. Hallelujah. Oh. Ingakho ngithe ngiqala le ndaba ngathi wema nami. Yeah. Nasemzimeni. Wema nami. Ngoba yena kashiya. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Angazi kodwa ngithi qhubekele vesi elandela. There is something. Angazi singayishile into. Hey. Singayishile nga. Yeah. Ingasali lenga. Hallelujah. Inkosi iyakungikhulula kuyo yonke imisebenzi emibi. Ingisindise ngize ngifike embusweni wayo osezulwini. Hawu Nkosi yami. Uzothatha le ndoda. Yeah. Izomsindisa. Yeah. Emsebenzini emibi. Hey Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ozokayithatha nje namhlanje. Yeah. Sesindisiwe emsebenzini emibi. Oh. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Yeah. Kadibe ilona. Bakhona yini? Abangakathi thina sisele. Thina sele.
Yes. Ukhuluma nendoda kuthiwa ukhapha ngazi ukuthi bizwa kanjani lela gama. Uthi meyalezo Timothy uthi ngicela uhambe uye lapha kukhapha. Ufike lapha uthathe ijazi engalishiya khona. Uthathe nemibhalo. My God. Hallelujah. Hey, Nkosi yami. Ngoba umuntu oshiya uNkulunkulu kunezinto bazalwane aphuka zona engafanele ahambe nazo ayemusele kumnyama. Yebo. Usumbhalo. Owanikwa lona ubaba uNkulunkulu ubuyise nemibhalo ngamanye amazwi yezwi liyasuswa kuwe. Singadlali ngale nto bafethu. Na. Nathiwa ngizokwamukela ibali. Asenginamkeleke. This is the way. All coming you. Ngisho laba mina abazophenduka namhlanje. Ngizokwamukela wena. Sabamkelekile. Advance. Sabamkelekile. Assurance. Ukuthi namhlanje. Umuntu azokhuluma namhlanje. Hallelujah. Ngiyasiqiniseka. Kunomuntu. Inkosi ayikwazi ukwenza umkhosi ongaka iwenzalise. Ayikwazi. Hayi Nkosi yami. Iwenzalise. Hayi bo. Hallelujah. Jesus. Uzosuka ngaphambili. Engithethele abafowethu. Kodwa wena uyizwayo le ndaba. Ungalingi uzilibazise. Ungalingi uyilibazise. Mase kushaya leso sikhathi. Ubizwa abantu abafuna ukumamukela. Ungasabi. Uvela ushaya ingoma ngaphakathi kwakho. Uthi lo ngomphefumulo Jesu. Izwa amazwi ami. Jesu. Izwa amazwi ami. Izwa amazwi ami. Oh Jesu. Oh Jesus. Masishiye wetu. Masishiye Baba. Masishiye namhlanje. Not today, Father. Not today, my God. Not today, my Father. Masishiye
uNkulunkulu wethu. Manathi uNkulunkulu wethu. In the name of Jesus. Sihlala phansi bazalwane. Sihlala phansi bazalwane. Sizothi all be lifted above all other gods. Zikhona iThixo ebekiwe ivereleni yonke. Bakhona uNkulunkulu abanye babengisho bakamereni bazi babeyangisho iThixo babeyangisho amakhanda. Kuleli altar kaJehova sisabawothi sizothi all be lifted above all other gods Jehovah. Sizothi akuphakama uNkulunkulu yena yedwa. Ithemba lendalo yonke kuphakamela lona lodwa. Siba ukuvakashelwa ngamazwi kuphakama uNkulunkulu yena yedwa. Siyezwini. Kuphakama uNkulunkulu yena yedwa khona emzini wakho. Jesus. Leyanto sizoyishafisa emini. Sizomisi altar kaNkulunkulu ophila. Athohlabele Nkosi sihlangene kuyindlela yakho. Yiza manje njengoba sihlangene la namazulu ahlangene emzini yenu. Kuhlangene amazulu la nitashe khona. Nafike nimangala ukuthi yini lena. Hey Jesus. Selokho ngayizola. Ngiyanqoka Hayibo. Anizida kithi. Yeah. Nisekuyisiphikidi zayingenasi. Nisekwabasesuni. Nisekumqondisi wemali. Nisekumnikazi wezwe. Yebo Jesus. Abayazi ayibona. Ikuzingela ungayibona. Yeah. Abayazi inhlwathi. God. Iphaphamisa ukuthi sizebulozo nipaqaza. Oh Jesus. Uma ngabe ubona iphunga zikhali inyembezi. Oh Jesus. Akithina. Ingakho uNkulunkulu ethi ngaphakami ngale nto. Wangathi babungwane uyagcizelela babumkhonto uthi ngashiya. Yes. Halabo. Hey. Jesus. Ngashiya. Hey. Ningalahlani. Oh Jesus. Bamangalela phethu ukuthi kwenzakaleni. Oh Jesus. Ingahlukani mangwane. Wasazi ungahlukani nathi. Oh Jesus. Jesus. Ningahlukani nina ninodwa ningahlukani. Ukuze omunye mesebhede omunye ambambe mina mosha. Hey Jesus. Sisazobhede bazalwane singabantu. Yeah. Ningathethelani. Abayomyeka oyedwa eteteleka. Jesus. Laba basele bayoba netola. Ukuthi bavume kanjani waze waphela.
wadwebulwa ibhere neshonyama nizona wakonyeza ngoba nganamandla kuDavide yedwa noma sesifika befikile ngenxa yenhlupheko ningahlukani noma sesifika inhlupheko kodwa lento yensindiso ningayeki Ingayidedeli. umadema babashiya Apostle Paul Jesus. size ngashiyana amandla senkosini iziqhamo zisenkosini phika kusenkosini phakame sidumisa inkosi enkasemoya seyikhona mina oh be lifted above all other gods we lay our crowns and worship you. Oh, be lifted, oh, be lifted above, above. Oh, Jesus. We lay our crowns, we lay our crowns, worship you. Worship my God. Oh, be lifted, Bena mazani minilayo. Ibiyele moimwele. Wasamni kulumi ndano yako. Musi Jesu. Pamoja usiabe. Mwite
likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Yebo. Enza ichaos yakho uNkulunkulu lendawo. Asizocontrol emqondo yethu. Asizokwenza sikuplanile. Bathi sokwenza kufuna umoya. Yebo. uNkulunkulu sitholele le ndlela. Asizokhuluma uNkulunkulu ngokuqonda kwethu. Kepha sizokhuluma ngawo uqobo. Ngoba wena Jesu wathi ushumayela indlela zakho. Yebo. Wathi ushumayela ukwenza kwakho. Kanjalo kule ndawo sizasho njalo. Thatha indawo yakho baba wethu ongcwele. Asenze ngendlela yakho. Asifune ukusenza. Asifune ukuyiphatha lento. Wile. Sithobise. Wile yawaka. Angiboni labazalwane. Awu Nkosi yami. Abangaboni ububi bami. Wile. Abangaboni uNkulunkulu isono sami. Kepha uNkulunkulu babone kwenqobo. Ngoba wathi wena ku-Abednego uNkulunkulu ongcwele benomsheki bangene esithandweni somlilo basevela wena. Awu Nkosi yami. Wasala kwaseka ukuthi nakule ndawo ungakhona uNkulunkulu. Sizoshiya lento. Sizoshiya lento uNkulunkulu. Kulabantwana uNkulunkulu ongcwele akusale kwazeka ukuthi wabo bakhona. Noma singakhulumani thina akwanele uNkulunkulu ongcwele. Elakhe ilizwi elinamkhawulo, elakhe ilizwi lifana nolwandle, elakhe ilizwi lifana nomoya, elakhe ilizwi aliqondakali, elakhe ilizwi likhuluma ngomoya uNkulunkulu ongcwele. Thatha indawo yakho nakule ndawo. Dlala inkazimulo phezu kwabantwana bakho uNkulunkulu ongcwele. Sikhuluma isiprofetho phezu kwamakhanda abo. Sithi konke kwenzekile uNkulunkulu ongcwele. Konke Wile. sizothi kuzokwenzeka. Awu Nkosi yami. Bathi sizothi konke sekwenzekile. Yebo. Sekwenzekile. Thina sizothi konke sekwenzekile. Mangabe khona ohlumazekile kubona sithi konke kwenzekile. Singaphilisa uNkulunkulu ongcwele liyacomplete, aliyethi process, liyaqedela. Yebo. Lizaqedela kulabantwana. Alisile ukuzokhanda, alisile ukuzoluleka, alisile ukuzobakha, kepha sebakhiwe. Awu sebakhiwe. Take over uNkulunkulu ongcwele kule ndawo. Akuthathe wena. Yeah. Asazi lutho. Sizinjanje. Yeah. Hey. Asazi lutho. Hey Nkosi yami. Usicaphule endlini. Yeah. Usicaphule senzobona. Yeah. Yeah. Yebo. Ngoba ithi abalilahlayo bakhe. Hey! Bona liba inhloko yegroup. Hayi Nkosi yami. Njalo kulabazalwane. Ukuthi kuzokwakhiwa bona. La sebelahliwe khona. Yeah. Babe inhloko. Yeah, Yale ligroup. Hey Nkosi yami. Siyabonga. Thatha indawo yakho. Wile yawaka. In the name of Jesus. Ababingelela abazalwane. Wile. Awu Nkosi yami. Ngibingelela ubishop wethu. Endaweni yakhe. Esihlalweni sakhe esikhulu. Kwi-covenant yakhe. Jesus. Kwi-task kaNkulunkulu ambekele yona. Yeah. Izipho zikamoya ocebileyo zikhuluma ngaleyo nto. Simnika indawo yakhe. Sithi sawubona baba. Amen. Sithi sawubona umnikazi kaNkulunkulu. Yes Lord. Sithi sawubona sinalutho. Yebo. Sizokhonza lo nkulunkulu wakho. Yeah. Ngiyabingelela abazalwane. Yes Lord. Ngiyabingelela abafundisi bami. Baba umkhonto. Hallelujah. Ngibingelela ubaba uNgwane. Amen. Ngibingelela useyili beni. Hey. Ngihamba nabo. Yebo. Ngoba ikwazi ukuhamba noseyili.
Yeah. Ukuthi mayihambe inqola bese usiyalandela. Yeah. uNkulunkulu uzokuthi ushiye phusile kulapho. Ngiyabingelela nonke bazalwane. Igama lika Jesu. Igama bazalwane ngumzi omuhle. Ngingowakashuza isibongo. Ngumntwana kaJesu sindisiwe. Amen. Hey, Nkosi yami. Angimdala ke bazalwane. Amen. Ngihamba ngeguardians ka baba bami. Bonobaba umbali, bonobaba umkhonto. Amen. Ubaba bonke. Bazalwane umoya ongcwele ukhuluma into namhlanje mina. Yaphithizela ekhanda. Ngiyambuza ukuthi ufuna ukuthini kubantwana bakho. Hey, Nkosi yami. Ngiyambuza ukuthi ufuna ukuthini. Ngithi mangilalele athi hayi khuluma ngoGenesis 22 kuya ku25. Ngithi mina moya ongcwele ufuna ukuthini ngaleyo ndaba. Athi ungasakhuluma ngaleyo. Hamba ukhulume ngoJakobe 5 uverse 10 uverse 6 kuya kuverse 10. Ngithi hayibo kahle moya ongcwele ufuna ukuthini. Ngiyathola ukuthi no man lalizwi lamagama awakhulumayo laphana ayefana. Indoda ezalwayo kuleya ncwadi kunendoda evukayo kulezi incwadi zombili. Yebo. Uthi owesifazane hayi inkulu indaba abazalwane. Uthi owesifazane for 21 years ekhuleka efuna abantwana 21 years. Athi ngiyambona ethukwa bemthuka basemzini bembiza ngenyumba for 21 years engayizalela indoda yakhe. Ebandleni eyenkosini mihla namalanga kodwa owesifazane for 21 years efuna lengane ethi uNkulunkulu le ndoda kufanele ngizalela abantwana ukuze lo mcebe nawo ukwazi ukusala ebantwaneni bayo for 21. Mina nawe sikhala 2 days sikhuleka siyakhala 2 days sesiyakhala. Unokwenzeka ukuthi ulapha kule ndawo ucabanga ukuthi kusasa uzovuka uthola ikholi ethi woze emsebenzini usuthola umsebenzi. Kunokwenzeka ukuthi ulapha kule ndawo ucabanga ukuthi kusasa kuzothiwa esibhedlela awusenaso leso sifo. Kunokwenzeka kule ndawo mhlambe kusasa usitshela ukuthi konke uzovuka sekulungile. Ngikutshela ukuthi mina khona owesifazane owacela uNkulunkulu for 21 years. Hayi ukuthi wengamuzwa. uNkulunkulu ozwayo lo bazalwane. UNkulunkulu olalelayo. uNkulunkulu onakekelayo. Uyamphendula uJehova. Uthi uzozala indodana. Hayi indaba. Uyamphendula uthi uzozala indodana. Lo wesifazane igama lakhe nguRebecca. Uthi uNkulunkulu kuyena uzozala indodana. Uyahamba le process yakhe yokukhulelwa. Uyabuya uNkulunkulu uyamtshena futhi but there is a problem. Akamtshene nendoda, umtshena yedwa. uNkulunkulu masekhanda iconflict kumuntu ukhuluma nawe wedwa. Mawumkhonto akambiza ubaba umkhonto. uNkulunkulu masekhuluma but ukhuluma nawe wedwa. Kunokwenzeka bazalwane ukuthi ucabanga ukuthi thina sokutshena uNkulunkulu akakhulumi nabantu abaningi ubiza wena wedwa. Hayi walalela wesifazane uthi uNkulunkulu kuyena la iswini sakho unengane embili. Hayi weba umkhonto kunenkinga ngalezi zinto ezimbili. Mhlambe kunokwenzeka sinezinto esizilindile zihamba ngambili. Hayibo kunenkinga ngento ezimbili. Hayibo uNowa wathi mengena emkhunjini wangena nazo samba ngambili. Khona inkinga yalezinto ezihamba ngambili. Yebo. Hayi uNkulunkulu akanginiki kube kunye. Hayi uNkulunkulu uyakudablisha. Mina ngangitshela ukuthi uzongisindisa ngihlalela njengabazalwane wangidablisha. Wathi mana phambi kwabo bese shumayela islami.
Ngangithi uNkulunkulu uzongipha umsebenzi kuphela kwenza umndeni wami uNkulunkulu wangidablisha. Yeah. Kunezinto ezilindile efanele idablisheke masifika kuwena. Ukhuluma inkinga uNkulunkulu kulo wesifazane. Uthi kulezi ngane kukhona le ndala izoseba lencane. Babumbali naba abafana bakho. Loyana akwazi. Lo akakwazi ukuzwa ngalomncane. Asisivumeli isintu. Hey, wababa umkhonto, isintu asisivumeli ukuthi leadership ithathwe ingane encane. Asivumi isintu, kodwa uNkulunkulu uyayiphambanisa lento. Hayi. uNkulunkulu uyayiphambanisa lento. Uthi nomncane uzokhothanyelwa. Hayi man, uthi lo mncane uzozwa ngaye. Uyena ozobeka umthetho, uyena ozolalelwa. Lo mncane baba umkhonto. Hey, inkulu indaba. Inkulu indaba. Manje uNkulunkulu into ayenzayo utshele lo wesifazane. Akazi. Yebo. Akazi uIsaac ukuthi hayibo. uNkulunkulu useneplan. Yebo. Mina bengithi useze wangisalela umntwana lo ma. Uyibuka khona lento yokubuka izinto in general. Bese kuba khona into yokubuka izinto in spiritual. Yebo. Unenkinga, mhlawumbe le nkinga yakho mongayibhekisisa spiritual. Hayi, bese aqhamuka lezi zinto kuwena masinyane njenganami ebese iqhamuka zihamba ngambili. Kahle kahle leyo kuqala fanele ngabe kade yenzeka baba umkhonto. Fanele ngabe kade ngasindiswa. Mase wenze one day or 2 years later ngashumayela. Kodwa uNkulunkulu wayidablisha because yayishoda. Mhlawumbe kungakwenzeka babumbali lesigaba somfundisi useqile usumbishophi because iyashoda. uNkulunkulu fanele ngabe kade wayithatha lento. Hey, hayi uNkulunkulu iyenzeka lento. Yebo. Uyayidiliva lezi ngane lo muntu wesifazane uRebecca. Mayidiliva. Lithi iBhayibheli lo munye wasala nenwele engazi ukuthi ifincekile. Base bemqamba. Bambiza uJakobe. Lo wesibili kuthiwa wayemuhle. Ehlanga enwele eyivulekile eyinsizwa yakwabo. Lo munye bambiza uIsaka. Hayi, lezi ngane ziyakhula. Zikhula phansi kwesandla salabazali. Hayi, ikhehla liyabafundisa. Ikhehla kunenkinga webaba umkhonto. Ikhehla lizokufundisa izinto zesandla. Ikhehla lizokufundisa amandla. Ikhehla lizokufundisa ukuyosingela. Ngoba kuthiwa uIsaka wayesingela. Ikhehla lizokufundisa ukushayelela. Ikhehla lizokufundisa ukwakha indlu. Kodwa inkinga ngomama ukufundisa indlela kaNkulunkulu. Hey, uJakobe uyayifunda le ndlela. Uyincela kunina. Base basho bathi hey, wena wapheka kangaka emakhishini. Wena wahlala kangaka nabantu besifazane. Khona into eyincelayo. uNkulunkulu wazala enye into kumuntu wesifazane. Kunalento encelwayo babumbali engeke ngithole kuwe. That's why makwenzeka inkinga ngibaleke kulabo mama. Because uNkulunkulu kunento ayitshalile kubona. Uyamprepare. uIsaac umntana wakhe ukuthi athathe ingcebo. Memprepare kunesimanga senzakalayo. Uthi kuIsaka hamba uyongenzela ukudla. Ngidle. Ngizothi mase ngidlile bese ngigeza izandla ngiyabusisa. Hayi, lento uIsaka uyiqonda ngokwasemhlabeni. Kulenkinga because noma ngenzaka noma singenza noma singacomplete babumbali. uNkulunkulu mayesenecebo eseplanile
ngeke uzoyidiphisa yonke lo because kunenkinga bazalwane. Yeah. Umcebo wayesewuthathile umfana. Yes. Sekwazeka ukuthi cha i-leadership izothathwa ilo mdala. Hallelujah. Wakhala uRebecca wathi baba uNkulunkulu wathi uJakobe uyena ozothatha. Wayesebuza ubaba wakhe wathi kodwa ngoba uJakobe ukwazi ukubheka nje. Hey. uJakobe uzowondla kanjani lo mndeni? Yeah. uJakobe akakwazi ukuzingela. Yes. uJakobe akakwazi ukubamba isando. Yes. uJakobe akanawo amandla. Yeah. Bazodla kanjani abantwana bami? Hey. Uzodla kanjani lo mndeni? Ngoba uJakobe akanawo amandla. Hey. But sibona isimanga uNkulunkulu ethwala uJakobe. Yeah. Ayi. Athu nina ngoba bazalwane masuvuka umoya wombusi siyaliphikisa icebo laJehova. Yeah. Jehova wenza isimanga uthi masese uthi uRebecca kuJakobe ngimshilo ubaba wakho Yeah. ekhuluma noIsaka ethi akamenzele isidlo adle bese yambusisa emnika incebo. Yeah. Sinenkinga ke labazalwane iBhayibheli livezela ukuthi ubaba wayesengaboni emehlweni. Yes. Wayesemdala Yeah. esezohamba emhlabeni. Hey Jesus. Wayeseqedela lento afana ngabe kade kayenza. Kwenzeka isimanga afika uJakobe esefaka inwele ezenza umuntu Oh, oyena Jesus. azothatha umcebo kaIsaka Yeah. ngoba kusho nina Hey. sinenkinga yokuthi masamba ezwini sihamba sifuna esizenza abantu esingabona. Yeah. Kunezinto esizenzayo kodwa sifuna ukuzenza abantu esingabona Hey. ngoba sifuna lengcebo ebese kwenzeka izinto engafanele zenzeke. Yeah. Angithi sithatha i-shortcut. Hey. Abantwana baka-Israyeli bahamba 40 years indlela ka2 days. Yeah. Indlela kaJesu ayihamba 2 days. Hey bazalwane yinde. Yeah. Yinde kuyabekezelwa kaNkulunkulu. Hey, Jesus. Yinde indlela yabo. Hey. Ungamthatha ungakabi ready kusekude la siyakhona. Yeah. Ay. Abaleke uJakobe. Usemhlubulile uyise. Yeah. Abaleke. Sabihlazo Hey. akakwazi ukuphikisana nonina. Kanti futhi akakwazi ukubheka uyise into aseyenzile. Ay. Kwenzeka izinto endleleni. Yeah. Hayi. Ayike la inkinga khona. Kwenzeka izinto endleleni. Kuthi uJakobe wafika lobuthongo. Yeah. Esahamba walala. Hey. Melele kwafika ingelosi. Yeah. Indoda thize izolwa naye. Yeah. Ebazalwane, hey kunezinto efanele ilungwe nawe, kufanele kuliwe nawe qala. Yeah. Ukuze kulunge lezinto. Yeah. Hey, kwabiza ukuthi kufanele ashawe qala. Yeah. Namhlanje iBhayibheli alazi ukuthi kwakwenziwa yini, kodwa kwafika ingelosi izolwa naye, waliwa qala. Kuthiwa lempi yaqala entambama sekushona ilanga ngathi ngiyabona ngekhathi zamanje iqala impi kusukela ngo6. Yeah. Iyaqala lempi sisempini siyalwa. Hey baba umbali uyakwazi ukulwa uyitshela ukuthi lempi iyaphela kanti cha nomuntu olwanaye liyaqala naye usazoliwa. Hey. Lithi iBhayibheli kwashaya u12 kuhlukana ubusuku uNkulunkulu la alethe ukuthula ebantwini wathi makube khona ukukhanya makube khona ukusa wathi makube khona ukuhlwa kodwa lempi yayisaqhubeka. Hey. Kwenzeka isimanga bazalwane ngoba makuzokwakhiwa wena kunempi ekuzoqalwa ngayo. Yo, Jesus. Ungazitshena ukuthi wena njengoba ubhekene nalezi zimo obhekene nazo ingoba kudlalwa ngawo.
uzosho ukuthi uNkulunkulu ngoba mina ngiyahamba nje ngokukholwa. Kodwa mina ngoba ngiyahamba nje, mina ngiyahamba, ubaba umbali ufakazi, umama umkhonto ufakazi, laba abazalwane bawufakazi, ngihamba ngokukholwa. Kodwa nabo abantu abakholwa into zabo ziyalunga. Oh Jesus. Kunezinto makwakhiwa wena, kunezinto ekufanele nazo kuqala. Waqala kwaliwa nesimo kuJakobe ukuze kukusele yanto kuyena. Ungibona ngangisaba nje mama umbali mama umkhonto ukusindiswa. Ngangisaba into eyodwa. Ngangisaba le process yokuqala. Yabona ngizokhuluma into namhlanje. Umntama lalela. Yabona mawuphase le test. Mawuphase le test yokuqala. Kuna test yokuqala iphasayo. Hayi ngibe lenhlanhla mina le test yaqhamuka bekhona baba umbali. Badinga abantu abazokuthwala. Hayi ushilo baba uNgwane wathi asinalahlani uyabadinga abantu abazokuthwala makufika leso simo, because le process iyadecide ukuthi uyaphambili noma uyamumva. Inkinga abantu bajika siyajika endleleni. Oh Jesus. Siyajika endleleni baba uNgwane. Holy Ghost. Abantwana baka-Israyeli bahamba bebaningi bejabulela indlela, bethe saze saphulukiswa endleleni, saze salungiswa. Awu kodwa uNkulunkulu usuzowasikhumbula, awu kodwa uNkulunkulu usuyosinika ingcebo, awu kodwa uNkulunkulu ngesidla kanye ngosuku usuzowasibusisa. Awu kodwa uNkulunkulu sesizoba ney'moto, awu kodwa uNkulunkulu sesizoba nemali, kanti uqamba ushilo usazohanjwa. Hey, babazalwane, yabona labantu labasoma la befuna ukungitshela ngiyayithatha indlela ngiyakusho. And-assurance awuyithola engqondweni. Yes, awuyithola enhlizweni. Uyithola kumoya ongcwele. Hayi Nkosi yami. Kwabiza inkinga kumina. Kwabiza ukuthi ngishonele udadewethu ngonyaka odlule. Kwabiza ukuthi ngamlalela umoya, ngamlalela uNkulunkulu. Waphinde futhi washona umfowethu, angalalela, washona umalume, angathi mana mana lapho. Yesa uNkulunkulu kuwe. Ngathi ngiyesa bazalwane. Ngilapha nje unemphefumulo ehamba ukuze ngime lapha. Ukuze ngime lapha mina kunempenduko eyenzeka emndenini wami. Kunenxakanxaka, kunomshophi owenzeka ukuze ngime lapha. Anolalela wabazalwane, anolalela, bekalalelwa. Wathi masulalela ebese uyayikhulekela lento oyilalela. Hayi ngoba makwenzeka yazi uRebecca iproblem ayenza, wathi bese utholile umlayelo wangase sakhuleka, because umlayelo wodwa ngisho ungayibona imoto emaphusheni, ngisho ungawubona umsebenzi emaphusheni, ngisho ungabona izinto eziphenduka, but mawulindile wangakhuleka. Bazalwane, lithi iBhayibheli bakhuleka nsuku zonke. Kubizwa ukuthi ukhuleka noma ngasavumi. Mama umkhonto nokhuleka. uNkulunkulu uthi namhlanje yebo zikhona into zethu, but kubizwa ukuthi sikhuleke kuqala. Ngoba sabona i-decision esoyithatha noNkulunkulu serious kakhulu. Ngiyacela mawukuthi ubhekene nenkinga onazo personal, siyakwehlula, ukhala mihla namalanga, ungezi la. Hey inkinga leni, ungezi la. Mina ngufakazi, ungezi la. Yes, ngoba kunenduku ezoqhamuka emva kwalokho uthestwa wena ukuthi lento oyithathile uneshoyini ngayo. Engayithatha before, ayithatha
ngayithatha nganisentuzuma hayi phezulu le inkonzo yababugumede le hamba phambili basabeze abakhetha uJesu njengenkosi nomsindisi bathi hawu siyazana nje naye mina kuhlale ngimthandaze nje hamba phambili nami hamba phambili nami ngathi ngiyamthatha uJesu njengenkosi nomsindisi amathabula balilizelwa athatholwa ajwayele Jesu naba abantwana bakho bahamba ngaye ngathi uNkulunkulu hayi senginobufakazi ukuthi nami sengiguquliwe safika isimo babumbali masifika kimi sifika ngikho ready angilendo mawuzoyenza fana kuyikhulekela kuqala ukuze umsimba wakho because uyafaqala uyabulawa wena masufile ebesiyavuka ngomkhonto osuku lesithathu uvuke osuku lesithathu sinenkinga savuka yabona ngalesikhathi kufika uqeda ukwamukela uJesu ulo 3 days umkhonto yakhala ngani abantu bedeni sisinethe yakhala ngathi uNkulunkulu angisahlehli ngiyakwazi before ngiyazi le test angiqali awukwazi ukufeyila iexam usiphinde kwesibili uyayazi nje mina vele ngumuntu odinga ukuthi ngiphinde kaningi ukuze ngenze into ngiyibambe nale ngayiphinde kwesibili babumbali ukuze ngiyibambe bengitheni kuwena ngithe izinto zenzeka ngambili mase ifika kuwena zifika seyiestablish uNkulunkulu ayi bazalwane ngikule ndaba mina kaJakobe ile ncwadi engizoyivula namhlanje angizoyishumayela nje izokhuluma ngani kodwa le ndaba kaJakobe kule process ikhandwa yena ziningi into ezenzakalayo thiwa washayo u3 ekseni esalwa impe yodwa elwa nalengilosi elwa nayo hey angazi ukuthi uNkulunkulu sathi masimfuna kwangaba lula ngoba sayinqoba nje le yampi leyana yampriest yokuthi siyobika kumpriest ahamba yosibikela bamfase ngentambo bamphosele asibikele izono zethu ukuze sixoxele ukuze sixolele ukuze sisindiswe sayinqoba nje wayishi wathi ngifaka umphongolo kuwe mawukhuluma kuqa ngedolo kwaze walula ukuguqa ukhuluma noNkulunkulu but i-process i-outcome iyona nzima kakhulu mama uMkhonto lelizwe silishumayelayo lenkinga la it's a completed mission it's an outcome ayikho process mama Mkhonto ayikho process ezwini hey ayikho emakho umuntu ayikho process khona i-outcome kuphela that's why umthima buthi hey mama Mkhonto mawubhaka ikhekhe udinga ubisi namaqanda udinga impuphu udinga indlela iflower udinga istofu hey makuthiwa khona uNkulunkulu wami ngabe uthi makube khona ikhekhe la libe khona hey uJesu wenza isimanga waphendula amanzi wawenza iwayini kwakuphuzwa amanzi but itest kwakuyiwayini unenkinga kaNkulunkulu iprocess iyaqedwa ngawe hey wathi mawukhuleka ungabe usazi ukuthi uNkulunkulu ngicela ungisize ngikwazi ukuphumelela wathi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi sangiphumelele hey izwi lakhe babumbali aliqali liyaqeda liyafinisha hey zithi zangoma hamba uthathe la ufike ugeze ngakho ufike ugqume uphalaze for 5 days zisho njalo hey kodwa mina mangiguqa uNkulunkulu ngithi uNkulunkulu ngiyabona senginawo umusi wami ngiyabona sengigaliwe ngiyabona senginayo imoto ngiyabona senginawo umsebenzi ngiyabonga adwala lapha kade ukuthi konke kuwe kuyenzeka nakuwe hey kuyenzeka kuwe
hey kuNkulunkulu kuyenzeka bazalwane. Hey akudingakala ukholwe, akudingakala ukuthi wenzeni, kepha mawuguqa uthi Nkosi yebo sekwenzekile. Washo njalo, washo njalo edala izulu nomhlaba, wathi makube khona umuntu, wathi makube khona isihlahla, wathi makube khona ilanga, wathi makube khona ukusa, wathi makube khona ubusuku. Konke was a completed mission. Wena mama Mkhonto mongathatha isihlahla lamanje ungasichelela for 3 months ukuze sivele. Hey, elakhe ilizwe lithi makube khona. Hayi ngifuna ukutshela ukuthi kuyephi secret mission la kuthina. Uthi mina ngiphefumulela umphefumulo wami nginenza mina ngifane nami. Okusho ukuthi wena you going against the rule of Lord. If wena ukhulekela iprocess ungakhulekela i-completed mission, because kaNkulunkulu ukhulekela iprocess esiphelile, wakhulekela sekwenzekile. Uthi uNkulunkulu senginqobile, yabo ngikusona isimo njengamanje kodwa nginqobile. Ngasikhulekise thina, hey sineyinkinga zethu. Lento ifuna wena kuqala, ebese sithi nangumzalwane wakho uNkulunkulu uze kuwe. Lalela konke akudingayo. Thina siphusha leya prayer yakho ma, asiphush wena. Aso hey kunabazalwane abathi anongibathela lapha esontweni kulento enika kuyona ningikhulekise. Hey uNkulunkulu akenze lutho kubona nothing mama Mkhonto. Ufuna wena uqobo ukuthi uvume ebese yasolva. Hayi wewe baba washawu 4 ekseni sisempini Nkosi yami. Hey kusempini kaJehova. Hey wabazalwane sisempini. Hey awungitshena oyedwa umfundi kaJesu owalihamba leli ivangeli kodwa walihamba lalula. Hey nanguPauli ehamba leli ivangeli kodwa wabulawa. Hey bazalwane akekho umuntu ohamba leli ivangeli ebese isiphetho sakhe kube injabulo. Uhamba leli ivangeli isiphetho sakho kufa. Yiko ngisabi ukufa mina. Angisabi ukufa. Ngoba mangifa ngikuye. Ningasali ikhala nina. Insurance yasezulwini sengiyenzile. Anojabula ukuthi kodwa kungifice ngisenkosini. Hey wazwa buhlungu umuntu ongafela enkosini. Abuye athi mama Mkhonto ngihlabeleni inkomo ngoba akafanga enkosi. Kuyafi hofa enkosini. Hey wabazalwane umuntu ufaka bili. Ufaka bili uma umuntu mama Mkhonto. Ufaka lesikhathi uthatha uJesu ufe 3 days sikushaye ebese uyaphila. Lokho bese kuba ukufa kwenyama. Lokho wakuthatha kube ngula phakade. Hayi nifuna ukuphila yini nina? Funa ukuphila. Webazalana ake nifuna ukuphila. Kwaphakade ukuze lenyama lemayihamba sasa kusala ukuphila kwaphakade. Hey. Asiziphathele lenkonzo bazalwane. Siphathele umoya ongcwele. Haleluya. Ngisho njalo kuseni. Ukuthi uNkulunkulu uyamazi namalimi. Ngizothini abazalwane. Incwadi bazalwane ngicela sivule. Mama Mkhonto ngangibambela yini monganqaba. Ngibambela monganqaba. Malisinda ngizoyibambela. Hey uNkulunkulu. Hey. Hey uNkulunkulu. Hey sanqoba. Sanqoba siqalile. Sanqoba siwele. Sanqoba sidelanothi. Ngoba kuyanqotha bazalwane kaNkulunkulu. Baza bathi athi mama Mkhonto ushintsha ngisho isikhumba. Uthi unuka inkazimulo. Usasaba bangani wena? Usaba bangani ukuthi bazothini? Bazothi waziwaphakama ngoba usuthatha insindiso. Hey mina ngathi ngoDisemba sengazi ukuthi lento ifuna uNkulunkulu. Ngasendela abangani bami ngathi webangani lalelani lana engathi uNkulunkulu benganikhumbula kuqala unyaka. Engathi uNkulunkulu bengakhumbula inikhuleko yena. Engathi uNkulunkulu bengaba nani. Wonke ama-contact list ami ngawasendela leyo prophet. Ngoba ngase ngibashiya. Kangafuni ukubashiya bodwa mama Mkhonto, but ngifuna ukubashiya nomduduzi.
Bathi masebembona bethi uShozi washita uShozi. Bathi wayishilo vele amagama akhe ayengafani naye ewasenda kuthina. Hayi bo uShozi asimazi eshumayela izwi, asimazi uShozi esenda intshumayelo, asimazi uShozi eposta intshumayelo. Namhlanje iprofethi kumina yasho njalo, yathi ukuze basale basendele bonke ubashiyele umphudo omduduzi wabazalwane usasaba umngane. Hayi yena, hayi nizoba nenkinga, hayi nizoba nenkinga. Hey Jesu. Hey, cabanga njena uya enkonzweni Sunday bazalwane namhlanje yashisa ilanga. Hey. Yashisa ilanga. Wemkhulu yashisa ilanga namhlanje but ukhetha ukuza la. Yeah. Ya. Ayilana. Ya. Oh, hallelujah. uNkulunkulu. Ya. Hey uNkulunkulu. Hey uNkulunkulu. Hey. Benithula khaya ukuthi ngihleli ngedwa futhi uNkulunkulu. ngiyila nje Hey. ufuna ungibheka ukuthi kwenzeka 7 day Adventist Church Hey. ayikho la kade ngize la kweli sonke la Yeah. ijesu akasekho ngasaphinda vele Hey. khona phansi ngihlale ngedwa endlini mangizwe la izwe la angisiyena isona i7 day kodwa ngoba ayisekho ngilalele nina ngendlela engikhuluma ngayo ngiyabona ukuthi leqiniso Wazwamuhle uNkulunkulu. Wow Jesu. Ngoba umbali saze sawunqoba umhlasi. Yeah. Saze sawunqoba umhlasi. Yeah. Kade ngibona abazalwane behleli lapha belalela izwi. Ngabona abanye abazalwane behleli lapha belalela izwi. Ngithi mina uNkulunkulu angisenandaba mina. Hey ngoba mekwathatha lento bazalwane awubi nandaba nawe. Udabukela abafowenu nodadewenu ukuthi bebengafumana noJesu khona into engalunga. Yeah. Bona umkhonto uvulele izwi la. Lelizwi uka Jakobe 5. Uka Jakobe 5. Asimbolele mic babombani. Verse bani baba? Jesus esakhuluma. Uverse bani baba? Verse 8 like verse 10. 8. Ngiyabonga mamkhonto Jesus. ngiyaxolisa. Amen. Amen. Bekezelani nani. Niqinise izinhliziyo zenu. Bekezelani Jesus. nani Amen. niqinise izinhliziyo zenu. Hey, Ngokuba ukufika kwenkosi kusondele. ngokuba ukufika kwenkosi kusondele. Wabazalwane anobekezelani niqinise izinhliziyo zenu ngokuba ukufika kwenkosi kusondele. Hey, uNkulunkulu. Ningavungamelani bazalwane. Hayi nayi lento mama ukhonto obuyikhuluma ukuthi akahlanganeni abazalwane nibambane ningavungamelani siyadingana. Oh haleluya. Ukuba ningahlulelwa. Bekani umahluleli umi ngasemnyango. Bekanini umahluleli umi ngasemnyango wabazalwane kunokwenzeka uyadilela le process. Kanti umahluleli ungasemnyango. Ay uyothi mawusondela kanti sekulate usuyahlulela. Ay ngoba umbani abanenhlanhla mina ngamthola engakamhluleli. Hey ulindeni ngoba umahluleli ungasemnyango. Hallelujah. Angasemfuneli wabazalwane basemhlazini. Angahluleli. Oh hallelujah. uNkulunkulu. Ay
Misani bazalwane abaprofeti. Misani bazalwane abaprofeti. Ababekhuluma egameni lenkosi. Ababekhuluma egameni lenkosi. Babe yisibonelo sokuhlupheka nokubekezela. Babe isibonelo sokuhlupheka nokubekezela. Hayi uyiqale phansi mamkhona. Misani bazalwane abaprofeti. Misani bazalwane abaprofeti. Ngoba simile la, ngoba senza lutho sidinga nina ukuze simiswe. Thank you Jesus. Ababekhuluma egameni lenkosi. Ababekhuluma egameni lenkosi. Babe yisibonelo sokuhlupheka nokubekezela. Babe yisibonelo sokuhlupheka nokubeka la ndawo bazalwane babe yini babe yisibonelo sokuhlupheka nokubekezela. Hey nayi into engangisaba ababumbani nayi into engangisaba Hlupheka ithi tata. babe yisibonelo sokuhlupheka nokubekezela. Hayi akudingakali babumbani ebese siyaphakama ngaleli ivangeli esesinalo sizenze ngcono kwabantu, kepha kubantu kufanele kuvele ukuthi siyahlupheka. Kanti futhi kubantu kufanele kuvele ukuthi sihlupheka nje siyabekezela. Hey Nkulunkulu, abazalwane ashindalizo ithi asibambaneni, ithi nina simiseni, ithi thina Baba ungcwele balizwi lakho. Thank you Jesus. Baba ungcwele abantwana bakho Nkulunkulu ngikhulekela upiece by piece esofundile kuleli zwi lakho, nalowo olitholile akabusiswe Nkulunkulu ongcwele. Naba abantwana bakho Nkulunkulu abalalele mina, balalele izwi lakho Nkulunkulu ongcwele. Bakhumbule Nkulunkulu ongcwele, asikhulumi ngalaba Nkulunkulu asebenze kuwe, sikhuluma ngalaba bantwana bakho Nkulunkulu ongcwele abasemakhaya Nkulunkulu ongcwele, abaseleliswe Nkulunkulu ongcwele. Bakhumbule Nkulunkulu namandla, badinga wena, badinga wena, badinga wena, badinga wena, we Nkulunkulu. Hallelujah. Nakule ndawo siyabonga Nkulunkulu ongcwele, mabasithole nabisibusiso naba abantwana bakho abaze kuwe Nkulunkulu ongcwele, bazocela impendukiso kuwe, bacela ukulungiswa nguwe, bacela ukuhlelwa nguwe. Bathi abafuna ukuyithathela izinqumo zabo, bathi abasafuna ukuzenzela, bathi Nkulunkulu ongcwele bazamile ukuzenzela, kepha kwenzeki ngemhlizo yabo, kepha kwenzeki ngezandla zabo. Bathi banazo ingqondo yabo baphile, bathi banawo wonke amalungu omzimba ubaphile, bathi banamehlo, abanye babo Nkulunkulu ongcwele bafundile baqeda, bawuqeda Nkulunkulu metric, abanye babo baqhubeka bayafunda. Hey Nkulunkulu, bathi kodwa akwenzeki mawungekho, bathi bafuna wena uqala, bathi Nkulunkulu konke kufumaneka kuwe, bathi Nkulunkulu bacela ubuhlakani basezulwini, bathi uSolomoni wayengacela konke, kepha wacela ubuhlakani ngoba konke buyafumaneka kuwe. Basho njalo Nkulunkulu, bathi bazozenzala kuwe, bathi abanalutho phambi kwakho. Wena Nkulunkulu uthi abeze kuwe zibovu uyakuhlambulula zibe mhlophe njengeqhwa, bathi bambathise Nkulunkulu ingubo yasezulwini emhlophe. Bathi Nkulunkulu abasafuni ukuzithwalela, bathi kumina sebekuthwele, bathi sebethandazile Nkulunkulu ongcwele, abakwazi ukuhlupheka bebiza igama lakho. Bathi namhlanje Nkulunkulu ongcwele bazoma kule ndawo, bakubize bakumeme, bakwamukele njengenkosi nomsindisi,
kepha bathi uNkulunkulu ngokutholakala kwakho bacela ushintsho empilweni zabo, bacela ukuthi konke kwenzeke uNkulunkulu, bacela ukuthi baphathe itest yokuqala uNkulunkulu ongcwele ukuze bathole ibusiso zabo zaba ngathuba. Siyakhuleka uNkulunkulu, thatha indawo yakho baba wethu ongcwele, udumo nokubonga kungokwakho. Sithi konke uNkulunkulu, thatha konke uNkulunkulu, take over this place, take over emhlasini, take over abantwana bakho. Sikhulekela amadoda akule ndawo emhlasini, sikhulekela abafowethu bakule ndawo emhlasini, sikhulekela abosisi bakule ndawo emhlasini, sikhulekela obaba, sikhulekela leadership yakule ndawo emhlasini, sikhulekela amadoda akule ndawo emhlasini, sikhulekela leadership yakule ndawo uNkulunkulu ukuthi uthathe indawo yakho, ukhumbule imikhuleko yabo. Abanye babo banamahloni okubheka kuwe kepha bayazana nawe. Bakhumbule uNkulunkulu, thatha indawo yakho manje ukuze kube phakathi nawe. Hallelujah. Sishayela uNkulunkulu izandla bazalwane. Hallelujah. Sishayela uNkulunkulu izandla ngicela babumbale egameni kaJesu uthatha umsebenzi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Angibingelele bazalwane kobaba, bingelele omama bonke ngelihle igama lethu Inkosi. Hallelujah. Amen. Ukwakhiwa komuntu, ukwakhiwa komuntu, it is a process. Yeah. Ukwakhiwa komuntu, it is a process. Yeah. Wakuthathi kancane lokho ukutholile namhlanje. Wakuthathi kancane lokho ukutholile namhlanje. Yebo. Asizobhiza umuntu ukuthi amkele uJesu. Yeah. Asizobhiza umuntu amkele uJesu. Yebo. But there in your house, Yeah. you are going to take a decision in your house. Yeah. Sekujwayelekile ukuthi nithathe izinto phambi kwabantu. Yebo. Sekujwayelekile ukuthi nikhombise umhlaba ukuthi niyayinikela kodwa libe lingakwenzi lokho. Yebo. Sekujwayelekile. Ay. Sekujwayelekile ukuthi abantu baze ngaphambili. Sekujwayelekile lokho. Hey. uNkulunkulu uthi yenza into eyahlukile namhlanje. Yebo. Ekhaya lakho. Ekhaya lakho. Awekhaya lakho. Ekhaya lakho. Uthi Inkosi ngiyakwamkela. Yebo. Uthi Inkosi ngiyakwamkela. Yebo. Ekhaya lakho. Ngoba uzoba nenkinga. Hey Nkosi yami. Nenkinga yokufuna ukwamkela uJesu esontweni. Uzoba nenkinga yokufuna ukwamkela uJesu esontweni. Hey kanti enhlizweni akekho. Kanti akekho kuwe. Hey. Kanti akekho kuwe. Hey. Kanti umamkela uwedwa. Lithi iBhayibheli abalifunda nguShozi. uJacob was alone. Yeah. Lithi abayifika ingilosi ifika Eyedwa. ifika ingilosi eyedwa. Yeah. Akahambi nasiduku. Hey. Akahambi nasiningi sabantu. Uyedwa. Yedwa. Yamkela uJesu wedwa. Sukubukela isiduku. Sukuhamba nabantu. Yamkela uJesu wedwa. Uwedwa. Uzambona uJesu. Uzambona uJesu. Hey. Hallelujah. I am giving you a test. Hambe ekhaya lakho. Hambe ekhaya lakho. Ufike umamkele khona. Hambe ekhaya lakho. Ufike umamkele khona. Hayi kule ndawo. Mamkele ekhaya lakho. So that nasekhaya lakho kuzobhidlika ialtara ebelakhile kwakho. Kuzosuka ialtara ebelibuse ekhaya lakho. Hey. Mamkele ekhaya lakho. Usumfuna ukwamkela phambi kwabantu.
bamkele ekhaya lakho kuzobhidli ngama-altara Obumnyama. ebebusa enganeni zakho ebebusa emndenini wakho. God is giving you that test. God is giving you that opportunity to see ukuthi uNkulunkulu ubani. Masukumeni bazalwane. Let's not waste time. Masukumeni ngegama lika Jesu. Yeah. Masukumeni in the name of Jesus. Oh God of the Bible. Naba abantwana bakho bazakwamkela ezindlini zabo. Abazukwamkela kule ndawo. But they are in their homes. They will accept you. They will accept you as Lord and Savior. They are going to change the situation. They are going to exchange the altars. They are going to exchange the altars. Yebo. They in their houses. They are going to exchange the altars. Inkinga ayikho la. Inkinga isekhaya lakho. Inkinga ayikho. Ay. Inkinga isekhaya lakho. Sekhala. Once you exchange the altar in your house, God will appear to you. God will appear to you. He will not just appear to you, but He will save your life. Yeah. I pray, Father. I pray for them right now. Yeah. Give them strength. Give them power as they go to their houses. Accept them as the Lord and give them the second chance. A second chance for them to serve you. A second chance for them to turn away from their sins. A second chance for them to turn away from their evil ways and accept you as the Lord and accept you as Jesus. I bless them, Father. I bless them, Lord. I give them the blessing. I give them a God. I give them a Jesus that will bless their lives. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Langa ufefele Nkosi yethu, uNkulunkulu wethu onamandla onke, lungahlala kithi iziboya inkosi umsindisi. Ngegama likaJesu onamandla, in Jesus mighty name. Say amen. Amen. Go to your house and accept Jesus. Go to your house and accept Jesus. Amen. Amen. Next Sunday, we are going to give you a secret. Yeah. Next Sunday, we are going to give you a secret next Sunday. Amen. Amen. uNkulunkulu anibusise. Hallelujah. Amen. Siyabonga abazalwane sesifike emaphethelweni enkonzo yethu. Sesizoya enkonzweni yendumiso. Sidumise uNkulunkulu. Yeah. Inkonzo yokubonga uNkulunkulu. Yebo. Akuyona inkonzo yemali, inkonzo yokubonga. Yeah. uNkulunkulu nomusa nje wakhe eyokuhlangana nathi a meeting with the Lord. Hallelujah. Shama strings mfana wami amnandi nje ama strings asizokuhlabelela chengwanisho ama strings nje ukubonga sithi nje yawureboha morena Jesu sibonga uNkulunkulu emhlasini sizobonga nje kuphela abazalwane asizile entweni eziningi sizobonga sizodumisa uNkulunkulu wethu ngakho konke. Yes. Ngithanda inceke ubaba uMkhonto mangabe ethi kunenkonzo kufanele bekhona inkonzo kaBhaskidi kuthi mangabe sisithandeka uno anyanisa abawu3 bonus baningi uphatho wodwa ufika ufake la uthi uNkulunkulu ngiyabonga uma ngabe unamathina u10 phathe nje amabili from next week ufike nje uphose la hayi bazala nayo imali lokho nakho Yebo. ngiyabonga Yebo. abantu abadlula la bazinciphe Yeah. ofune bondlo ibandla Yeah. asilona ibandla selfish Yeah. sinoNkulunkulu omningi kakhulu ukuthi singaba ibandla selfish ukunakekelana sodwa izoni ziningi angakahluphanga ngaphandle ngokubona nje ukuthi banakekeleka bazofuna lo nkulunkulu onakekelanayo. Yebo. Siphakame bazalwane sizindumisweni yokubonga uNkulunkulu nokudumisa uNkulunkulu ngakho konke sina shaka kakhulu mfana wami.